bajabulile abantu makhiwa amajele bathi yangena intuthuko engabe kuyohlala bani. Bajabulile abantu makhiwa amajele bathi yangena intuthuko engabe kuyohlala bani. Bajabulile abantu makhiwa ibhedlela bathi yangena intuthuko engabe kuyolala bani. Akanenhloso yokusibulala ba-oli yize intuthuko ifika nokuqhubeka. Ubheke izinto ezinto intuthuko ngoba egcineni zisolisa thina. Ibheke izinto ezinto intuthuko ngoba egcineni zisolisa thina. Angisho ukuthi ayingafiki intuthuko wela kithi uma kwakhiwa amajele lawo majele kuyolala thina. Angisho ukuthi ayingafiki intuthuko wela kithi uma kwakhiwa ibhedlela le ibhedlela ziyolala thina. Angisho ukuthi ayingafiki intuthuko wela kithi uma kwakhiwa imigwaqo leyo migwaqo kuyofa thina.